Dala, cela ungixolele. Kube iphutha. Mina ngiyathembisa ngeke kuphinde kwenzeke. Dala ngiyakucela. Ukhulume nami. Nkalakatha. Angazi nokuthi ngithini. Angazi nokuthi ngithini Nkalakatha. Bengikuthemba. Bengikuthemba inhliziyo yami yonke Nkalakatha. Bengikuthemba. Dala ngiyazi ukuthi ngenza iphutha. Ngiyabona ukuthi usangithembi. Kodwa ngiyakuthembisa ngeke kuphinde kwenzeke lokho. Kwenzeka kanjani vele Nkalakatha? Kwenzeka kanjani? Bekumele wathi into eyodwa Nkalakatha. Uvume ukuthi unentombi. Sho ukuthi sonke lesi sikhathi ubungimoshela isikhathi. Awungithandi Nkalakatha. Sho ukuthi uqhuba isikhathi nje ngawe. Dani, ngiyakuthanda Dani. Pho ngiphikeleni? Ngiphikeleni Nkalakatha? Ungaqondile ukubuya Dani. Buqondeni Nkalakatha? Tshela mina, ufuna ukuchitha? Dali. Angikho enough for wena. Noma ngikho muhle enough for wena. Or yingoba usinazo mpofu mina ngikho mpofu. Yini? Ufuna uba nentombi eyellow bone yini? Ngikhona kuphi Nkalakatha? Phendula mina. Angisazi. Njengamanje angisazi ukuthi wangithanda ngempela yini noma cha. Njengamanje angisazi ukuthi le nto oyenze ujwayele ukuyenza yini noma cha. Mhlawumbe ukuthi bengafa out. Bengikuthemba Nkalakatha. Nami futhi bengiyithemba ngawe. Wazi kahle Nkalakatha ukuthi I will die for you. But I think I will die because of you. Cela ngiyakucela. Cela unginike ithuba. No Nkalakatha, no. Sekucacile ukuthi uyafana nabo bonke abafana. Cela ngiyakucela. Cela ungixolele. Cela noma yini. Noma yini. Ngiyakucela Dani. Ngikuphinde kwenzeke. Ngiyakucela. Uzokwenza noma yini Nkalakatha for mina? Noma yini Dani. Noma yini ukuze ungixolele Dani. Okay Nkalakatha. If ungithanda ngempela uzovuma ukuthi ngihlukane nawe. Uthe uzokwenza noma yini. Cela ungaphindi ungibize ngodali. Cela ungaphindi ungikhulumise. Cela wamukele ukuthi mina nawe sesihlukene. Yileyo ke noma yini engifuna yenze Nkalakatha. It's over. Uhappy? Abafana badeserve lutho. Nothing. Yawubona umonakalo owenzile. Yawubona? I don't care. Uyazi ukuthi unkalakazi ubheke kanjani uma ehethekile. Uyakwazi lokho? I said I don't care. Wena ukhuluma nonkalakatha ngoba mfana. Naye unkalakatha umhethile uFatima. Kahle kahle usasane kuyo yonke le nto le. Uwena. Uwena owenza ukuthi uFatima ahetheke. Kahle kahle uhetha unkalakatha noFatima at the same time. Lokhu busy uzenza ibhoza. Wait. Uthe ngizenza iboss? No, angizenzi mfana. I'm the boss. Khala esami isicathulo la. Yonke into engifuna uyenzeke izokwenzeka. Okay. Usacela ukukhuluma iqiniso-ke njengamanje. Ngesikhathi uthi asithathe i-break. Wawuvele uqonda ukuthi asihlukane yini? Oh, finally. Kade bakusola ngoba uhlakaniphile. Ya, ngangiqonde lokho. Ngabona ukuthi umfana nje womunye umuzi uzokwenza impilo yami ibe nzima. So ngadecide ukubuyela back ube boss. I'm the boss. Okay, fine. Kodwa yazi ukuthi eh. Sakhuluma. Ayihambi nje. Usithatha ungambizi manje. Why not? Ngithi abafana bayibiza ngezinja. Nawe futhi wathi uyinja igame. Why not? Ayifuni ukuhamba inja? Oh, wathi kuhambe mina-ke ngoba vele ngine-meeting ibalulekile yamantombazane. Sawubona nsizwa. Hawu yini? Waze ngibingelela kamnandi ntombi. Yazi ngavele waphela nokucasuka ukuthi angibonanga ngaleliya langa. Uyaphila nsizwa? Hawu ngiyaphila ntombi. Ngezwa kuwe. Hayi nami ngiyaphila. Hawu. Yazi akekho umuntu osangibingelela kanje. Sawubona nsizwa. Yazi ngavele ngazizwa ngiyinsizwa yomzulu ebalulekile. Vele kunjalo. Ngaba ngikho la kuba ubalulekile. Yazi nginakho ukukhuluma isiNgisi. Futhi nesilokishi naso ngisiphethe. Kodwa bona-ke manje, hayi futhi sakungampela-ke manje. Nami nginjalo yazi. Kodwa kubalulekile ngesinye isikhathi ukuthi sike sidle umageba nje. Sikhulume size siqede. Sengibuye ngibona ngathi ulimi lakithi sesilibukela phansi manje. Hayi ngizwa kahle mina. But no pressure. I was just nje, no. Bengithi angibingelele nje ngendlela ehlukile. Hayi ihlukile ngempela. Ngiyabona. So, wacela ukungibona. Ngabe ithi sizocela uthando yini? Noma ufuna sixoxe nje. Awu kahle ngamawala ntombi. Cha phela soke zazi la into zomuthi ushadile wena. Noma ufuna unkosikazi wesibili? Mina ngifuna kucace. Angifuni lokhu ngigeza la. Thize ahlale edabeni nje kucace. Okay, athi ngikutshele lokho. Mina noPosteta sisathandana. Sahlukana last of last week. Awu, ezibuhlungu ke lezo. Aha, ezibuhlungu ngempela. Eh, nahawu. Yazi benifanelana. But ngingafanelana nawe kangcono yazi. Oh, I like that. Yazi never thought ukuthi angazi. Aze ngicabange nokuthi yazi ukuthi ngihlala khona la eNtuzuma. Hayi kanti ngikwazi kahle. Cela ukutshela i-secret mshayi. Yazi the time ngizwa ukuthi no boss daddy niyashada. Ngavele ngakhala. Uma wangibuza ukuthi ngikhalelani. Ngiqamba ngathi ngiphethe ikhanda. Cabanga sekumele ngiphuze green pa. Laphi ibabani. Ebusuku sengingedwa. Ngathandaza fana ngathi ngcono ngiva nkosikazi wesibili. Oh, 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 oh. Manje awuzovuma unkosikazi wami wesibili? Okay. It doesn't matter now, right? Ngani senihlukene? So, all good. Okay. Hayi uzwakala ngathi uhlakaniphile. Mina ngiyabathanda abantu abahlakaniphile. Buti, ngathi kuzomele uqale uthande umuntu ohlakaniphile oyedwa nje. Okay. Okay. Ngiyakuzwa. Ngiyadlala. Ngiyazi uyiplayer wena. Mangathandana nawe ngeke ngibe ngedwa nje. True. You know what? Ngiyakuthanda ube neqiniso. But you sound special, yazi. Angeke ngize kuthembise ukuthi uzoba wedwa kumina. But on my heart, ngahamba phambili. So you mean entombini zakhe mina ezobaleka kakhulu wena? Ozohamba phambili? Ngavele wayibeka kangcono-ke le nto. Oh, okay. I think ngakwazi ukuphila nalokho nsizwa. Angimind yazi. So, are you going to ask for a kiss or what? Alright. Okay. Majita. I'm sure nonke la niyazi kunzima kanjani uba umjita these days. Yonke into nje isaphatha amantombazane. Awuthi ngenze isibonelo. Ubaba mase eshaya umama namhlanje phambi kwezwe lonke libuka. Kuyothiwa kaboshwa. Kodwa mase umama eshaya ubaba namhlanje phambi kwezwe lonke libuka. Yena futhi ubaba yophelela inhlekisa. Mantombazane, seyisikhathi sokuthi sikwazi ukuyicabangela. Seyisikhathi sokuthi sisaphathane sodwa ezamantombazane. Yonke into manje isisupport umuntu wesifazane. Ngeke ngithuke nje ngelinye ilanga. Ngithi ngiyavuka ekuseni. Ngizwe kuthiwa upresident wala eSouth Africa umuntu wesifazane. Hayi ngobani? Just because umuntu wesifazane. And umuntu wesifazane kumele ayibeke phezu kwethu as abantu besilisa. I'm sure nonke la niyazi ukuthi as amantombazane abafana basibukela phansi bacabanga ukuthi asilutho. Wathi ngenza isibonelo, bonke opresident abala eSouth Africa abantu besilisa ngobani? Yingoba bacabanga ukuthi umuntu wesifazane anawo amandla okuphatha izwe. Into edabukisayo ke ukuthi nathi mantombazane sigcina sesiyibukela phansi. Hhayi ngoba ngabukela phansi amantombazane. Kodwa uma sizovuma amantombazane esigibele emakhanda enze yonke into ayifunayo sithule nje sibuke. Ngiyantshela abafana bami. Ngelinye ilanga sophaphama sesigqoka amaphenti. Soze yakubone lokho kuleka. Sigqoka amaphenti. Into ekumele siyenze mantombazane ukuthi singayibukeli phansi, singakhompiti sodwa. Kumele sifunde ungadlelani umona. Babona intombazane yenza kahle. Clap your hands. Amantombazane ashaya ngathalela i-equality. But uma ubuka kahle aloku uba ngaphezulu yethu. Hhayi ukuthini. Yazi the time ngizwa ukuthi sekukhona iqembu labantu besifazane elibizwa ngokuthi ama-feminist. Ngangitshela ukuthi lelo qembu lizolwela abantu besifazane ukuthi belingane nabantu besilisa. Kanti cha. Ama-feminist iqembu elilwela ukuyisa abantu besilisa. Yiqembu elifuna ukuba ngaphezu kwethu. Bafuna ukusiphatha lapha. But into engeze yenzeke leyo. We must fight for equality. Abafana sibona uNkulunkulu bethu. So, esingabathandazi. Yonke into abayenzayo nathi singawazi uyenza. Shintshile manje isikhathi. Omama bethu babeguqa phansi bevumela yonke into eshiwo umuntu wesilisa. Not thina. Thina we are capable of so much more. We deserve everything. Into ekumele siyenze mantombazane, singavumeli umjolo usibhayizise. Kumele sifocus. Focus. Majida, nani niyazi ukuthi yonke into ibhekethile. Ithina esovisa imizi yobaba. Nani niyazi ukuthi uma ungenamali uyindoda yalutho these days. So asingafocus kakhulu emantombazaneni Majida. Qabuza, qabuza, focus empilweni yakho Majida. I lose focus. And ukhumbule awuthi yami, ungaprovayideli i-girlfriend. No, ungasifakeli i-pressure. I-girlfriend iprovayidelwa abazali bayo noma umndeni wayo. No, lalela. Wena uyoprovayida mhla washada waba nomuzi. Into ethi intombi nje, ungayiprovayideli. Ningangizwa kwama-out. Hhayi ukuthi ngiyabazonda la bantu, ngiyabathanda. Omakoti bethu bakusasa. But for now, focusa kuwena out yami. Zikhande, ube nayo yonke into oyifunayo. Remember, chase money, chase your dreams, and girls will chase you. Simple. So angifuni nelilodwa ilanga. Bona umjito oyisoyona. Umjito oyinomfa ngimfunga. We are the boys. We are the boys. The boys. Cause who are we? We are boys! Who are we? We are boys! Who are we? We are boys! Ngiyabonga mantombazane. Yes boss. Angazi kwenzekani thina mantombazane bese sijola. Sivele sivale amehlo nje siluze focus. Mantombazane, shayani phansi indaba yomjolo ngoba amaphupho enu azoshabalala ngenxa yabafana. Abafana abananembeza, ungamenzela yonke into. Gcineni uzokushiya. So, no to boys. Mantombazane, the time is now. It is now. Uma sibambisene njengamantombazane sithandana, ayikho into ezohlula. Morandon! Yes! Morandon! Yes! Morandon! Yes! I wonder yonke le kade uyisho ayibhiliva yini? Sorry. Kabe uba igama lakho? Girlfriend kamshana.